Kuthiwa umbutho wesizwe. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi abantu asebehola umbutho wesizwe akusebona laba esibaziyo, sekuyizigebengu. Bhalabhala. Angifuni ukukhuluma into eziningi manje Bhalabhala. ngoba ngiyafisa ukuthi njengoba sizobe sikhankasa nje singabathuki abanye abantu. Yebo. Uyabona, ngimthanda umuntu othi esitshena ukuthi sihluphekile kodwa abethuka nje ekhuluma abantu esikhundleni sokuba sitshena ukuthi kufanele ukuthi senzeni ukuze siwine, ukuze sikhululeke. Uyayibona loo nto? Why ama-politicians mayeke sukuma nje ithuka abantu? Mina akuyona ipolitiki.